welcome to another Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Phathanani, I am your chef. And of course, I'm not alone. You know, before we go far, I don't know how to introduce this episode. Yeah. Because the Munches requested this. But you know what, Neb? You will introduce yourself, you will do the same, and we can move. Yeah. Magapolocho. Okay. Kulungile-ke siyabonga. Kwi-Munches and Thoughts. Dokotela 2+2 isikhathi lasenyama safela emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa. Ngiphansi-ke ejozini kwamhlabelingana kwakhubalo lembiwe egcikeni. Yebo. Dr. 2+2, yini kubalo? Muthi. Okay. Bathi umuntu ugudwa khona la. Shothi bahlala egangeni. Okay. Uyazi nje. Ila khona umuthi straight. La umuthi otholakala khona nje udluka nje. Fresh. Umuntu fresh baba. Phela nje umningi. Hayi lo uthengwa. Kubalo ne? Hayi. Thank you. Okay. Siyasane lapha zikhona. Asikathi Dabula, please introduce yourself asikathi. Siyakhuleka kubaba meni lapha ekhaya babukele umhlaba wonke jikelele la live video fika khona. Abalandeli beMunches and Thoughts bagogoda ulovali sehlula amanye lesi. Uma zebhula zibhela imizamo emadoda ayibhekise phansi sikhomagaka isikhobizazi. Baba kabe bilano bile umsana emadoda ichipa madoda. Kunjalo mondlo weyintandane. Utholakala khona eFosloras. Siyabonga namhlanje ukuthi usibizile futhi ngahlangana nalo iqhawe futhi. Siyakwamukela ndoda endalo right mkhulu. Danko baba siyabonga. Wow, that was beautiful. Before we start, what I want to say to you, I don't take you for granted. I am honored that you are here with me and the Munches. On that note, today, we are talking about ukuthwala ngedlozi, ukuthwebula IDLOZI, ukucupha IDLOZI izizwe. So you'll start where you want to start. Yes. Now what I want you to, you'll tell me ukuthi ngiqala ngokuthwebula IDLOZI, ukuthwala ngedlozi, ukucupha izizwe. Then you will explain ukuthi exactly yini lesikhuluma ngayo. Then we can go now with the show. Flow. Ungaqala phansi uphinde. Today, ngathi serious bengithi umdlalo. Ngathi serious. Today we are talking namhlanje sikhuluma ngokuthwebula IDLOZI, ngokuthwala ngedlozi, ukucupha IDLOZI izizwe. And of course we've got a lot that are coming. And the questions. Amanye amazwi ufuna ukuzwa ukuthi kumnandi kuhle noma kubi. Noma ufuna sikuchazele ukuthi kwenzeka kanjani. It's up to you. Asiye madoda. Stop. Into masikhuluma ngokuthwebula IDLOZI into ekhona. IDLOZI lathwebuleka. IDLOZI lathwebuleka. Kodwa kunokushiyashiyana kwezinto ekuthenini akona wonke amadlozi ungawathwebula nje kalula. Ngoba amadlozi abantu awafani. Kodwa khona IDLOZI lathwebuleka. Kusuke kunesizathu ke futhi nalapho esithize sisuke sisebenzela phezulu kwaso. Especially amanye amadlozi nje
sicabanga kwathwebula sisebenze ngawo ngoba vele asuke libele so engenamsebenzi walutho siyahamba isikhathi siyahlupheka siyahamba isikhathi akwenzeki lutho empilweni zethu bese ke omunye nomunye efikela ukuthi ngoba mina ngiyasaba ukuthwala ngenyoka noma ngegazi noma nanani kungcono ngivele ngiguqule amadlozi lawo kube yiwona ngizosebenzela wona into ekhona ke leyo iqala lapho ke leyo bese siyabheka ke idlozi ukuthi lona leli dlozi sobe sithebula idlozi linamandla enelivila phawu noma sithebula nje into okudlala nje isichitha isikhathi nje kuyapopolwa nalokho ngoba siqasi kupopole sikubuke lokho bese siyabona bese siyalithatha lelo dlozi sizosebenza ngalo sikuthwebulele lona noma ke singeke sichaze deep ukuthi kwenziwa kanjani ngoba omunye angaza jike omunye angaza ngezi kanti into ebalekile sometimes ukuze umuntu ayiphambili. Okay, Gogo Double Uvala. Lehloko zibizayo zi-sensitive kakhulu and akusizi into singazithatha kancane. Eish. Imanje awusifake koneni. Phela lehloko lezo lo mbuzo loyibuzayo baningi abazofunda namhlanje. Khona inyanga ezicanga ukuthi ziyazi mina kethu. Kunjalo. Yeah, kodwa azazi lutho. Kunjalo. Yeah. Makukhunywa ngokuthwebulwa kwedlozi. Asilungisi. Ukuthi le mimoya lena imimoya ephilisa umuntu. Imimoya ephethe yini inhlanhla yomuntu yomndeni. Khona abavikeli basekhaya, khona bakho personal, individual. So bonke labantu khona amadlozi aphethe yini umnotho wasekhaya. Khona amadlozi aphethe umnotho wakho wena uphathanani. So makuthiwa kusiyathi idlozi ngizoyikhuluma straight lento. I'm straight talk whether uyathanda uthanda ngandaba akungenze lutho futhi ingane encane. Umamele kahle lapha ekhaya. Makukhunywa ngokuthwebula kwedlozi into ekhona into ephilayo. Namanje. Kodwa lento le yenziwa ngokujula okuthize. Ngoba lapho kumele kube khona ibutho mina engilibiza umthwebulo. Ngeke uthwebule inhlanhla ehamba nedlozi yomuntu unganalo lebutho elibizwa yini umthwebulo lijule kakhulu kusela abafana abancane. Ngoba le yanto noma unayo ekhaya esigodlweni uyayithatha uyifihle uyibeke yodwa uyihloniphise uyibeke yodwa ngoba iyinkinga. Lezi ezinye impande imithi leyo uyigayayo eminye uyibekile lapha iyakwazi ukuthwebula amandla wayo bese ife le mithi yonke amandla wale mithi lena ahlale kuphi kuwo lo mthwebulo. Kungako lo ubeka wodwa le ngoba unano nokuganga phakathi. Kodwa makuthuma sikhulunywa ngokuthwebula kwedlozi asikhulumi ngedlozi per se. Asimlungisele lapha ekhaya. Makukhunywa ngokuthwebula kwedlozi akusho ukuthi thathwa inhlanhla nezibusiso ezihamba naledlozi. So siyahamba basibaphe nje kancane kodwa noma bangafunda ngathi bakwazi ukuyenza lento. Khona abanye bakwazi ukethuneni. Ufike ethuneni uthathe wezuyifaka ephondweni or kwigona or ufaka kuphi or wherever la uzoyifaka khona or uthenga isitsha noma ibhodlela uyathi lo muntu yomthenga ethuneni mara manje ube nemali ekhanyayo ube nezinye izinto ezijulile kakhulu ukuthi lo muntu uyomvusa lo muntu umvusa umthatha uthatha inhlanhla ehamba nabo bonke abakubo so ulithwebulile phela. Kodwa makukhunywa ngokuthwebula kwedlozi khunywa ngokuthwebula inhlanhla uthatha inhlanhla amandla nakhona kuya ngokuthi manje uthwebula idlozi njengoba sikashilo ukuthi khona idlozi elilwayo uthi mawulibheka na ubone ukuthi leli idlozi lokulwa leli alisebenzi enhlanhleni kunjalo. So lento le uyithathela ukuthi izokwazi ukwenzani ukuvikela okanye yenza iprotection kulo muntu omnika yona bese uma uthi ulibheka sometimes ubone ukuthi leli linothile leli. Khona abanye abantu ukuthi vele ekhaya kubo kusuka phezulu kuya phansi bonke banamabhizinisi. So uyakwazi ukubona ukuthi lapha yana singabathwebula la. Kodwa akusiyinto enhle ngoba lento asibeke. Okay. Akusiyinto enhle ngoba phela lapho sesenza ukuganga thizeni mina ngiyimi DABULA angeke ngihambe ngiyethuneni lasekhaya ngiyothwebula idlozi lakho cha ngenzela umuntu oyifunayo lento ngezidingo ezithize. So umuntu ozoza kuwena. Yeah. Okay, angizwe awufake nawe la. Eqinisweni lonke nguye umuntu oshiswa isicathulo. Yeah.
nguye umuntu oshiswa inhlupheko yakhe nguye umuntu osuke efuna lokho esuke ekudinga so yena ngokusuka kwakhe ezakini akubeke nje wabafihla abantu namhlanje akutshele kahle umuntu ukuthi mina afuna ukuthwebula idlozi lakithi lisebenzele mina thina kukumbuza ukuthi usho ingaleyo nto ngoba ayisikho mnandi ngoba isizukulwane esisazofika ngeke sisaba nebusiso sizohlupheka ngoba lo usephakame ngawo leli dlozi leli seyilona eliphakamele yena so le dlozi leli mase lithwetshuliwe sikuthwebula ngithi mase lithwetshuliwe so the generation that is coming is doomed. Oh my goodness. Is doomed. Vele usuke lapho vele usubabulele kodwa usukungafuni wena ukubabulala bukhoma like ususa umphefumulo kubo kodwa usuthatha inhlahla uthatha imbusiso zabo zonke ziwelele ngakuwe kube izona ezokuphusha wena ukuthi ube usomabhizinisi kube izona ezokuphusha wena ukuthi ube yilento oyifunayo ngoba inhloso yakho ukuthi uphumelele so vele into ekhona ukuthwebula kwedlozi noma kungekuhle noma kungekubi ukuthi wena ufunani kodwa khona kuyaphila vele futhi umuntu umecela ethi lokhu ufuna ukuthi simenzele ngoba izinto zikhona zijulile ziyesabeka ezinye ziyabakhona ukuphila nazo kodwa bayithanda abone ngathi umuntu ikhona okungangisebenzela mina ukuthwebula idlozi hayi siyathwebula umuntu so nina nje because I believe ukuthi it's a lot of money uyakhokha phela phakathi kokuphila nokufa ngoba kwesinye isikhathi uthatha uthwebula ledlozi lelilwe uyakhokha ngoba ekugcineni futhi fanele ukuthi mangikwenze lento ngenze sure ukuthi noma ngabe sebayaphuma bambe bayohlola bayokwenza bangayibonde isithe lento angithi kuningi okwenziwa yimi njengodokotela wakho kodwa nje idlozi hayi liyathwebuleka and okay ndelula before ngizobuza lo mbuzo lona kunina abantu bami ngibathandayo ubuhle nobubi ukuthwebula angithi that's where you guys started this ubuhle nobubi and whatever advice that you can give our mantis. Remember here why we are educating. And I love it mawuthi we are cocker cause kunezinto. Remember ukuthi usemsebenzini. We can't take that away from you. But you also have got word of wisdom for the mantis, I believe so. Should I say my course or Togoza? My course. Yes, as we proceed. Mina ngizothi ubuhle bakhona kumuntu oyifunayo izombenefit impilele. Kodwa ngeke lento uyithathe, angeke kwenze lo mkhuba unganayo into oyenzayo. Kumele kube nento oyenzayo ngoba sometimes abanye abantu phela lento esikhulumayo ifolanda ithwalo. Into eshaya abantu ukuthi umuntu ufuna ukuyenza lento kanti uhlele ekhaya nje unethezekile kanje. Ayikho imana from heaven. Even something noma ungavula i-chicken dust or ini, lento izokuphilela. Izokunika imali. Izokuphilela ikundlondlobalise. Mara inkinga yakhona laba ubathathele yona lento le basale bayahlupheka manje. Ingane zakhona ezinye ziqede esikolweni, ezinye ziba nje lezi khona legama engathande laba hlele estradini ababhemayo. Yaliboba babiza ngale gama leli. Abantu bagcina baba njalo, abanye abashadwe ekhaya. Mabathi bamkhiphela amalobolo uyabuya down 6 months down the line uzophilela kuphi ekhaya babe nebantwana abaningi bazalela kuphi ekhaya zonke ingane sekuyinhlupheko thothi kulo mndeni loyo umuzi mncane mara umuntu uyabheka abantu baningi so umkhuba walento leni disadvantage ile generation today until uzuthole umuntu okwazi ukushaya umhlahla abone ukuthi lento yini imfihlo yayo isikhiye sawo kuyini ngoba sibuyele futhi emuva kancane khona ogobela abastoti khona ogobela kanjani abastoti abanamathwasana bathatha amandla walamadlozi amathwasa wonke umntana makaphuma empty kodwa is topic for another day kodwa naye ifolanda what ukuthwebula amandla nenhlanhla ngathokoza ledlozi lakhe kahle ukuthwebula nje kukaningi ngoba ngisho isithunzi sakho nje mase sikufuna kahle thina singakuthwebula ukuthwebula nje kukaningi ngempela ngoba echaza udabula ngoba ngempela okunye ukuthwebula usuku kwenzela ukuthi
nawe inhloso yakho ufuna ukuphumelela bese kuba khona nje ukuthi cha lo siyamthebula ngenhloso ukuthi sifuna ukusebenza ngaye yayizwe into engishoyo angithi nje ukuthinta amathwasa wathwatha kodwa phela siyekele ukuzosiqoshela abantu sisebenza ngabo 2+2 please don't play a protection game here. yes kukhona umuntu othola ukuthi no lona ungumculi uma singathatha le spirit sakhe noma masingathola yena noma sithole asinje sithole yena ngabhali izinto ezidijulile uma sithola umoya wakhe lo muntu angakhona ukuthi sisebenze ngaye thina sakhela abanye abantu izinto abayifunayo kakhona nje umuntu ofuna ukuduma ukhona umuntu ofuna ukuba usaziwayo nalabo abantu abasakhala ukuthi balapha kungena umuntu sibazame ngalokho uyayizwa into engisho and then kwenzakalani ngaye lo sewuthatha umoya wakhe lalela into enzakala yi1 uma sesimfuna vele sizomgudluza uma simgudluza nje kusho ukuthi phela siyamthatha umuntu masumthwebulile uyafa kuphela nina nikhale ningcwaba into engekho nje thina siyazi ukuthi okay sengimgcine ebhakedeni elithile umoya wakhe noma ngugcine esigujini esithile ukuze ngakhela abantu izinto ezithile yabona inzima lento le topic yakho nje inzima kakhulu vile nje uDABULA ikhuluma ngazi ubuhlungu ngathi yabona ke lento inzima ngoba sikhuluma egcineni abantu fanele bafunde funa bayazi kodwa yona iyaphila yasebenza hayi ngoba iqhamuka nathi sizalwa iveli ikhona ukuthi bingakhulunyi izinto zakuqala kodwa thina sesine chance ukuthi sifundise abantu umuntu ngoba kuthanda yena yesazi ukuthi usifaka kuphi ngoba vele lento nje obasho umnakwethu kumandulo bowuzwa kuthiwe ugogo balibani umkhulu balibani unento aphila nayo ihlale odropini yakhe kodwa understandeke ukuthi yini thothi ubani ushonile lo muntu mashonile noma bemngcwaba usableeda izandla zakhe sese soft amathambo akhe sese soft then uyabona ukuthi kunokuganga thizenda lo muntu uthwetshuliwe so lo muntu nje bakhithiwe nje basho uyosetshenziswa somewhere for inhloso thizeni ngoba yonke into oyenzayo siyinyanga yonke into esiyenzayo lento uma uyivusa uyiphakamisa uyayikhomanda ukuthi ufuna ukuthi uyivusele ukuthi yenzeni noma uyithwebulela ukuthi yenzeni ngoba phela le hloko lesijulile akukhulumeki ngaso indaba sensitive manje uyabona ukuthi ama listeners nama viewers ekhaya bona ngathi manje siyaganga kanti asigangi sikhoma amaqiniso khona omunye umuntu indoda iphila nomfazi afuna ukushaya indoda ibe yisiyoyoyo nje aze kithi mina ngumthwebula umqondo ukuthi umuntu omqondo wakhe abe umntana omncane ubaba ekhaya angasabi indoda so simthwebula yini umqondo ukuthi yonke into umama ifunayo iyenzeka naloko kufolanda yini ukuthwebula okay ngoba sometimes siyakwazi ukuthi sometimes umuntu afuna into yomdumo simenzela mhlawumbe isigutshana sithi hamba usigqiba kuphi empambanweni zendlela la kuphithizela khona abantu or sometimes uthola izibi zasebank ngoba lapho kuphithizela abantu angithi abantu abafuna imali so mothola lezibi uthwebula ini yonke lemimoya labantu bebangena kuphi ebank ngoba bonke abantu baza ngenhloso yani yemali kunjalo nje uyayibona ukuthi lento ijule kanjani lapho ufuna umoya la kuphithizela khona kakhulu makhona isangoma sithi hayi mina ekhaya ngeni umuntu sifuna lapha kule ndawo lapha la kuthiwa kuphithizela khona kakhulu abantu bayehla benyuka ngathi ipaint kamahosha sithathe wona lo moya lo wabo laphayana siwuthathe sikuphakamise siwuhlaneze nezinto iphile lento lo muntu ukuphithizela kuye egceke siyaphilisa la ekhaya 2+2 is there anything you want to add before I ask the question yebo kunjalo kunjalo nje izinto zikhona zidinga abantu abayifunayo izinto zikhona zidinga abantu abayifunayo ukuthi uma sikhuluma kanje kube ngathi abantu siyabavala ukuthi thina siyaganga noma senze izinto ezimbi cha kuya ngokuthi umuntu ufunani ngeke umuntu umnike into engayifunanga wena mawubona ukuthi ukuphakama kwakho kulungile ekhaya vele uyabona kunzima ngcono uvela uthwebulele idlozi ngoba kade nilihlabela lingenzi lutho nalapho futhi uqinisile iza siyibuke lento ukuthi singalithwebula kanjani uma unamandla ke bese siyakuthwebulela ledlozi livuke liphile ekhaya kungena enhlahla okay idlozi elithwetuliwe
ihlala isikhathi esingakanani? Sure. It can be Because like, I believe ayikho into ehlala forever. It can be lifetime, as long as ingalungiswa. As long as ingalungiswa, akekho umuntu oyibona. If khona umuntu ongayiboni, ingahlala for lifetime. I expire lento. Ibeke nje icala. Lifetime. Why ngoba kuze kube khona anima sikhuluma ngale idlozi ngithi. Until kuze kube khona amaphutha umuntu awayenzayo. Ngithi phela lento mayenziwa unikwa nomthetho wakhona. Okay. Until wena animande asikhulume ngomthobulo wedlozi phela khona imimoya ebuye sithwebule. Siye izibeni, siyolwandle, seyintabeni, semiqolombeni. La ejule khona kakhulu ukuthi ungena khona uzwe inwele zikremba mkhulu, uzizwe zithi inwele, uzwe igazi libaleke emzimbeni. Lapho uyahuda mkhulu. Lapho yazi lento lena lento indaba ubunyanga bujule kakhulu, ubungoma bujule kakhulu funa phela lento mawuphiwe yona kweyakho kuyisiphiwo sakho ungana nala kungangenwa khona mkhulu. Ungane lapho uyokhuleka bakutshela ukuthi akubuywa lapho. Uthi mawungena phakathi uzwe na ukuthi uzusolo ukuthi kanti bengiyapi la. Uthi uyabheka wedwa, wonke umuntu ukulindele ngaphandle. Wedwa kwezinye indawo ungena umaphuna nje mkhulu. Uzwe na ukuthi la nendlela nembobo ongene ngayo imoto yayicinga awusayiboni. 2+2, tell me. Kwezinye indawo seseyaxoxela yakuhlebela manje. Kwenye indawo la kuba nezihlahla ngaphandle. Thothi ungena kwi-cave ufaka i-string. Yabona i-string senze sibe sinde. Usibophele esihlahleni ungene ngaso wenzela ukuthi noma uphuma ubamba sona le string uphuma ngaso niya. Mkhulu. Lapho uyosuka uthwebula amandla walento ephila phakathi. Ukuthi lento uzokwazi ukukhandela abantu into yokuphila, into yenhlanhla. Eyizibeni uyayo uthwebula amandla walento ephila lapha esizibeni. Elwandle uyahamba uthwebula amandla wale mimoya ephila phakathi lapha ukuthi uzokwazi ukunika abantu into yokuphila, into yempilo. Kodwa abantu sebayavilapha noma umnikile lento. Ngoba kayikho into ayenzayo. Akana business, akana akasebenzi, akayenzi lutho. Kodwa ufuna ukuphakama kanjani ungayenzi lutho? Uhleli kanti from ekseni ujika nelanga. Fana le halo muntu ujika nelanga. kusekusela ubhekele. Kanti manje wazi ukuthi lento masikuyenzela iba nento oyenzayo ukuthi lento izokwazi ukuphilela ikuphilise. Ngoba there was no need ukuthi uzoye university uyofunda mawuqeda lapho bese awufaka ma CV. Uhlale kanje. Uzothola lapho umsebenzi. Imana. Kanjani ngoba nakuMoses eBhayibheli bathi yaba khona imana ngibelieve ayikho lento. Ayikho ke. Ayisuka. 2+2. Here's the question, but even DABULA is allowed to answer. Ukuthwala nokuthwebula kuyafana? Kuya ngokuthi size siqale sithwebula kuyiphi level. Yeah. And yini isizathu? Yini isizathu size sithwebule? Okay. Ukuthwala. Ukuthwala baba. You're not answering me because I don't get it. Ukuthwala nokuthwebula kungabe kuyafana? Akufani mkhulu. Asibeke nje icaca. Akufani mara kusebenza izinto ezisebenza parallel kanje. Enye ngapha. Ngoba khona ukuthwala kuhamba nokuthwebula. I'm listening. Yeah. Acishe kufana kodwa kufana. Ukuthwebula nokuthwala kufana. Ukuthi izinto manje zihamba parallel kanje. 2+2, talk to me. I'm listening. Yeah, ukuthi okunye siye sihlonipha umhlaba nathi siphile emhlabeni mfowethu. Okay. La emhlabeni ayikho inkosi. Yeah. Yangizwe siphile emhlabeni wabantu, sisebenza ngabantu. Noma okunye sithanda ukuphendula kuqonde. Kodwa sohlonipha umsebenzi wobunyanga ngoba sibaningi singodokotela kunabantu abadala abaqala lo msebenzi abakwazi ukuthi lento kuhlala phezulu kwayo. Sihlonipha izinto enjalo nje. Kodwa khona izinto ezidayicishe ifane ngani ngokwamandla ngani ngoba ungathwala wena uthola ukuthi indlela othwale ngayo wena udlula umuntu othwebula idlozi noma osebenza ngamadlozi. So izinto ezikhona mina impendulo yami ithi nje into ekhona ukuthi kunjani kuya ngokuthi wena ujasikwenze kanjani. Yeah. I think that's a fair answer. But anyway, I will ask questions, unfortunately, and you'll answer if you're comfortable, and if you're not comfortable, again, you will tell me why you're not comfortable. Then we'll move with the movers. Okay.
Sile. Ukucupha idlozi. Sile. Sile. Number 1 yini ukucupha? Sile. Ukucupha. Kwehlukene, ukucupha ukucupha. Kodwa kwehlukene ukuthi wena ucuphani. Yeah, why? Why futhi uyicupha leyo nto? Ungamcupha umuntu. Umuntu ophila. Ungamcupha futhi umuntu osengasekho. isitha sakho. Yeah. Ungawucupha futhi umoya omubi. Ngawucupha abathakathi. Ungamcupha ngisho umfazi wakho. Yeah. Kodwa ukucupha into ekhona, ukucupha. Okay. Hey. Mina amatopic ngathi bengangidinga. Double, let me hear you. Yazi ngicabangani. Mina kwethu next time masiza, ngcono basisendele man, ukuthi bazosibuzana. Singathi sikwazi ukuthi bangazifaka ekoneni, ngoba manje ugcina ngene ekoneni. Double. Mari mnandi mayikanje ngoba mayikanje iziza nje randomly. There's no need ukuthi upreparane ngoba into yakho ophila ngayo. Ukucupha mkhulu. Njengoba sikashilo man, into engawunakalanga kumelanga size siyinonga. Kodwa ukucupha uganga. Asenza sibeke straight obani. Ukucupha uganga. Okay. Ukucupha ubuthakathi. Asibeke straight. Ukucupha, wena ucupha umfazi wakho ukuthi angalali nenye indoda. Ucupha indoda yakho ukuthi ingalali nabanye abafazi. Ucupha ithuna lasekhaya kini ukuthi umuntu ozofuna ukuganga ayolithebula lapha ethuneni izikhale. Zimshaya ilanga libalele. Ucupha imoto ngoba phela ekucupheni mkhulu asebenzisa imithi emihle sikhona uqinisa. Ubuthakathi ngoba usuke yeah. Lapho yeah. You understand? Ezinye izinto zakhona azingene esigodlweni. Kungako kwesinye isikhathi kumele ube nezigodlo noma zingaba u2 noma zingaba u3. La uzoyenza yonke lenyaka le ingaphazamisa abogogo nabomkhulu labesiphila nabo. Nezinye izinto eziclean. Ngoba ngeke ukuthi uyisangoma uyinyanga ungakwazi ukuze kanti lo msebenzi bakunikeleni kanti. Ngoba kuyofika umuntu kuthiwe ekhaya thina egqekeni siyathakathwa sivuka ekseni kunamakaka sivuka ekseni naku basilahlele ngeyikhove ezifile sivuka ekseni nazi in you understand so lapho akwazi ukuyobethela kuphela kumele ubethele ucuphe mina mangibethele emzini omuntu noma ngibhadale emalini ngiyabethela ngicuphe miningi imize ngiyibethelile last ngizoyibeka nje kodwa igama lakhe lo muntu ayengombizi bikasuka le kude le kwenye indawo le emaXhoseni Eastern Cape ngihambile ngawusebenza umuzwa wakhona mkhulu wabuya nginika feedback ukuthi sekukhona umuntu wasemndenini odonsile ngoba mtshela ukuthi ungenile lo muntu abegcekeni wayenza ukuganga and akusokuqala mina angibetheli into okudlala uzongibethelela ngento ezibhedayo every year lokusoloku ubethela ithi ngibethele manje ngithi kanti umuntu omthakathi omthemba la umsukela umthuku phakathi egcekeni uthi lahlela into zakho sibone khona umuntu ukuthi omunye uya lento lena So 2 + 2. Ukucupha. After le episode le adla kumele sisiwose sibeke noma evorsi chaki nje 2 + 2. Ukucupha. Yes. So, okay. Let me ask this question. Ngiyapuma ukucupha. I think I'm okay. Unless you still want to say something. Abalento igange kakhulu. Do you want to say something ngokucupha before mina ngakusho noma ngabe ucuphani isicupho sikhona yeah into khona sisebenzisa kakhulu ekuthenini siyavikela siyavikela kakhulu isicupho siyavikela uma ucuphile ebusinessini lakho akekho umuntu ongangena egange ebusinessini lakho even noma unenkomo nesibaya esibayeni sakho akekho kahle ukucupha kuyavikela bakithi kubalekile ukucupha ngoba ngeke sithi ku wrong ukucupha ngoba even umuntu noma ecupha umuntu isuke kunesizathu esimenza ukuthi lo ngifuna ukumcupha ukuthi lo ulala nonkosikazi wami kodwa uyaphika uthi hayi umngani wakhe ngoba besebenza naye bese wena uyamcupha bese ngiyasithatha ke isicupho ngiyasikhanda ngithi and bese ngikhwezela ngomuthi
Yeah. Lo muntu engikhwezela ngawo ngikhwezelela ukuthi sheshe yenzeke lento ukuze angincome lo muntu athi udokotela uyasebenza. Yeah. So isicupho mina sinto enhle. Yeah. Kuya ngawo ukuthi usisebenzisaphi, usisebenzisa kanjani. Ini. Kodwa nje isicupho siyavikela. Yeah. Imoto ecushiwe ayintshotshwa. Angeke. Ukucupha kubalekile esizweni kakhulu. Abantwana baphazamiseke esikoleni uma bacuphile. Ingane zakhe ekhaya kasiguli kalula uma uyicuphile. Nempumelelo yabo ilula mawucuphile. Bavikelekile nje. So Mara igaba zokucupha zihlukile ziningi. Ziyange ukuthi isikhwama sakho sideep kangakanani. Kanjani? okay. Ngoba khona esinye isicupho mngani wami. Lesi mngani wami sixoxa ngaso. Khona esinye isicupho mawunomfazi ogangayo. Sikunika sona. Umchamo wakho wasekuseni uthele ekhaphini. Bese uthathe lesicupho sifake phakathi uhlane sikande imbiza ngegama imbiza ngesibongo umkhulumisa usho ukuthi ufuna kwenzeka bese uphuza. Umchamo wakho Anti unalomuntu wesicupho. Bese afternoon makabuya ha. Umkhothisa kweqada. Umphendule manje. Omusho ingoma yasebusuku umusho. Bese ichame phakathi, uchamele phakathi. Kodwa lesi akusesaba abantu abajolayo, abantu asebashadile. Umchamele nje phakathi nje uthi nje bese umiyeka kanjani. So kasibona ukuthi khona umuntu ozomsondela na. uthi mina ngalesicupho 2+2. Hey mngani wami. Ziningi kakhulu njengoba uma ekhuluma kanje kimi kuvuka lesi sikajantshi wesitimela. Okay. Kune grease lapho khamba ujantshi okhamba khona isitimela. La grease ukuyithola isimnyama enye uyithola basanda kuyifaka ifresh. Bese uyithatha le grease le. Kwahamba nje isitimela umuntu oke wadlala nomuntu wakho asidlule. Uhamba ngobumnyama. No, 2+2, you can't leave me like that in the matches. No. Umuntu oke walala nomuntu wakho kwahamba nje isitimela kwenzakalani? Ushayisa isitimela. Akashayiswa isitimela. Into ezokwenzakala kuye ubuhlungu. Yeah, into ebuhlungu kakhulu. And isuke zokufa. And akafika mnandi. Akafika mnandi ufe khala. Azazaca bengaka. Ufe khala ngoba futhi ayisheshi lento. Ifuthi qala kumgqilazi imizwa ubuhlungu. Inzima lento. Yabona mase kuthiwa sibala icupho. Siphinde siyobala lesicupho sikafish. Awu mkhulu. Awuqhubeka siqhubeke. No, you can't leave me like that. Lapho phela yabona manje suyabathwasisa manje phela. Kukhona isicupho sikafish. Angithi besisakhuluma. Nangapha emadodeni nendoda iyacushwa. Yeah. Kanjalo nowesifazane uyacushwa. Nomuzi uyacushwa. Nomuzi uyacushwa. Nebhizinisi liyacushwa. So lesicupho sikafish. Umkwasifaka. Yeah. Yebo ke ngiyavuma. Sona uyalala ngena ngeinhlanga. Chawe inhlanga nje zibe ntathu zithi nje. Nala. Yebo. Phansi lo fish mouse uhlehla. Lo fish mouse uhlehla kule nduku yakhe lo baba. Hey. Usuvule lezi zinto lezi zika fish. Usubuyele emuva uthi hayi vela nimba ibhokisi vele uzofa. Akalapheki lo muntu mfowethu. Zibhlungu ezinye izinto ziyaphila zinamandla kodwa ngeke singabancisha abantu njengoba sikhona abayifuna abayithathe nathi nje sephatheka masibeka umuthi uze uhlala ulwembu. Kahle kahle umuthi akufuna uhlala ulwembu ufanele usebenze umuthi kunjalo. Kodwa mina noma kungekho umuntu odingayo ngibuye nguthathe nguthi nje ngokukhulumise nje ngithatha umkhonto nguthi nje ngoqoqoze nje ngiqumise ngomkhonto bese nguthathe ngishisa ilahle ngokuthele phezulu kwelahle ngokukhulumise nguthume nje ngamabomu nje anguthume emntwini kodwa ngiyawuthuma nje ezitheni zami zonke ukuthi wonke ongikhuluma ka bonke ongisongelayo phamani masimba sathi phamani masimba kithi mama bashaya bathathe hayi dabula yavela uhlaleleni umuntu la hayi dabula hayi mamela angibiza umbatha angibiza 2+2 angithakathi lapho nethi nje ngithi bonke abahleli bahlangane ngegama lami abangikhuluma kabi udala madoda nifuna ukusebenza namhlanje ilanga leni ngize ngikhiphe nogoloko nguthele ngaphandle ngithi phuzani madoda nambe niyosebenza ntako. Okay, thank you.
I want to ask this question. Okay, can I run the show? Kancane. Phela ngathi dala bafuna no 2 + 2. Oh, dala bawomile. I want to ask this question, then you can proceed. No, remember, yes, but nikhulume mabhom. Number 1. Number 2, nikhuluma ukuthi lo muntu lo othwebulile. Yeah. Ngizothi othwebulile or othwele, ne? Ngedlozi. Yeah. Uma lingalungiselwanga ledlozi, it can be a permanent thing. And then nasho futhi ukuthi mayingareveswanga lento. Okay. Yeah. Nasho futhi ukuthi it's like mingabonwanga. And then kuneminye imithi futhi efakwayo lapha enisebenzisayo. So what if mina ngiclient yakho 2 + 2 or DABULA? Yeah. Ufuna ukuthwala ngedlozi lami. Yeah. And then it happened ukuthi one of the family member ufuna ukulungisa lento. Yeah. Then uza kunini. Mina ngiclient yakho. Ngiyabonga mawuphinda. Mina esiclient yakho. Ngithwala ngedlozi la. Because ukuthi idlozi lihluphekisa umndeni. Yeah. So the generation coming uzoba in a situation nayo yokuhlupheka. So wachaza ukuthi uma lingalungiswanga kuyohlala nje kunje. Vele. Stimule some. So now nangu uphathanani ne uyena ohambile wawuganga. Okay. Then nangu Mandla. Akaganga Family member ugangile uyazilungiselela. Okay. Nangu Mandla from ifamily yaka Phathanani. Lo hambi wayoyilungiselela. Actually lo gangile, I'll put it like that. And then now yeah. And then now when ngithi client yakho, of course client privacy client, confidentiality. And then now uMandla from my family ubona ukuthi there's something wrong, uza kuwena not knowing ukuthi lo lesigebengu Uthathe kimi lento. How do you deal with that situation? Lalela ke. Because lo ufuna ukulungisa and then uphathanani came kuwena azoganga. Wamsiza wena ngoba wena umsiza ngithi. Then now nayi family member isifuna ukulungisa. Lento ngizoyibeka kanje sizohlukana la ngifuna sihlukane. Ha vele. Asihlukane ke la ngona manje. Uyabona, do you understand my question? Hayi kamnali clean. Ngikuphendula. Okay, phendula. Ofike kuqala ngiyomvikela uyozafe. Ofike kuqala akufuni njengabelaphi siba amaxoki. Yeah. Okay. Uyangizwa? Sinemfihlo eziningi. Siphethe impilo zabantu. Yeah. Akufuni sibe amaxoki. Yeah. Unless kukhona la sigejana khona mina naye lo. Yeah. Sengamphendulela. Yeah. Ngilungisele lo ya. Ngenxa ukuthi lo sesigejanile. Kodwa yonke into yakho uma unginika imali yami ngishaya umsebenzi wakho, ngiyokuvikela mina ngoba phela wena mina ngingummeli wakho. Yeah. Uyakizwa ukuthi ngithini? Ngisho nakhala lo, ngiyazi mina vele ngisho ngakaze ngimbone. Mangena esigodlweni. Ezangitshela uBholojo ukuthi lo uze ngoba leli dlozi lakhe leli salifaka la Ubani uBholojo? Manje ke uma esengitshelile Ubani uBholojo? okay. Bholojo. Ubani uBholojo? Kunenye indoda esisebenza ngayo lapha ekhaya kuthiwa uBholojo. Indoda nje engenankinga edla iqanda. Yeah. Idla iqanda. Ngathi idla iqanda, idla amaqanda. Idla amaqanda. Okay. Okay. And ayisuthi. Shiya lapha sikho lapho. No, I just want to Awunamfihlo. Proceed, doctor. Uyabona? Ngenxa ukuthi kwafika yena kuqala ngizomvikela mina baba. And wanginika imali yakhe. Ngamenzela umsebenzi wakhe. Ngiyothembeka kuye. Ngoba uma ngake ngaqala mina ngasiza lo khalayo. Eish. Kusho ukuthi Uyimenemene. ngimenemene mina straight. Kanti lapho ngasebenzisana ngeqiniso. Iqiniso lithi lo fike kuqala ngiyomvikela azayofa. Ngiyabonga. DABULA. Sando. Yeah, uqinisile manje vele sohlukana. Into ekhona ukuthi yana uqinisile umnakethu. Loyalty into ebalekile. Angithi phela ukukhumbula umuntu makayeza azothwala. Makuza umndeni wasekhaya kuba phela ukukhumbula ukuthi lento samnika la ekhaya samenzela la ekhaya. Kunjani? So makafika
zikhona le zinto esiphila nazo uzosirepotela. Ikhona imbatha izokhuluma. Nakho-ke. Mabilana ukhona uzokhuluma. Okay. Imbatha Ikhona. Imbatha yini? Imbatha izizwe zonke. Yini imbatha? Ikhona imbatha. Indoda endala. Mabilane is your son, right? Enye indoda ingane yami, enye indoda ingane zami zonke. Umaketanga ukhona. Ubaba kaMabilane. Yeah. Mabilane is your son. Yeah. Your son, not your other life. Not umntana mophila ngonyama. Umntana mophila, uyaphila umntana mophila. Dabula udlala kabi yazi. Anyway, proceed. Bese bazokhuluma phela ukuthi awunanga uzondi manje. Phela uzondi ndoda. Yakhumbula sanika uphathanani land. So yena ufuna si reverse manje. Bese mina ngiyenzani? Ngiyayiprotect noma ngumhlola. Ne? Bese ngiyamtshela ukuthi okay, ngicela ubuye ngelanga lithize sizolungisa ukuthi sibone ukuthi kahle mhlawumbe sikulungiselele kanjani. Kodwa ukhumbula awuxabanisi. Kufana nje ukuthi makufike umfazi nendoda esigodlweni. Umfazi uyajola. Awuveli nje uhamba lazi ukuthi wena uyajola. Cha, uthi indoda uthi wemlisa ngicela uyongikhela amanzi lapha ngaphandle nalikhapha. Makaphuma uthi wemama. Oba befike bobabili. Mabaze boyi2 ngenza example ngithi into isimila. So umfazi makajola ngithuma indoda amanzi ngaphandle. Ngicela ngikhela amanzi la. Khona into engayizwa kahle manje. Makaphuma ngithi wena Sathana uyajola unekela lento yakho ngizoyikhuluma endodeni yakho. Iyeka lo dodo wenzayo. Makabuya ngithatha amanzi ngithi waphuza. Bese ngathi ngiyawakhulekela ngithi waphuza. Kanti awakhulekile. Noma ngawakhulekela kanti phela manje bengifuna imfihlo bengifuna ukukhuluma imfihla ngekho ngoba at the end asixabanisi siyaphilisa siyakha. So nomndeni makazila afuna ukulungisa lento engiyenzile mina. So bona abaphuma ngiyayifonela le ndoda ngithi le ndoda awuphuthume ufike la ekhaya. Bese ngiyamtshela ukuthi phela ubani nobani bathi so. Wow. Bese ngizwe ukuthi yena uthini. Bese mina ngiyakwazi ukuyilungisa ngendlela thizeni. Ngiyakwazi ukuthi ngibalungisele ngibanike idlozi ifanana. Wena banikeza idlozi ifanana. Angithi phela nami lo as long as lo now it's going back to Blastumaka sizohluka. Yeah. Mina lona as long as sonke lesikhathi ngimenzela yonke lento le nami yakwazi ukunginakekela. Hayi ukunginakekela in terms of imali ini uyazi ekhaya ukuthi kukuphi. Ngoba phela sinamathwasa kumele akwazi akukhumbule ukuthi athi ngithatha ifish oil, athi ngithatha impuphu ngihise ekhaya. It's not about imali. You understand? So but mangibona ukuthi nami udukile, fuck. Shintsha yonke lento. Wena uyasho anginandaba mina. Ayinto ngikhohliwe. Kodwa makanginakekela ngiyakwazi ukuthi lento ngombiza ngithi indoda hlale phansi bese sixoxa mina naye. Bese laba sekhaya kuma babuya ngibalungisela bese ngibashaya ngedlozi ifanana bazophila nabo babe right. Nganika into efana njengedlozi kodwa kusidlozi. Uthini lapha mfana? Ngishilo ngathi sohlukana. Mina ngimile ekuthenini ngiyamtshela ukuthi anginalo usizo lakho ngicela uqhubekele kwabanye. Because akufuni ize ngene in details ukuthi ngiyazi ukuthi umfowenu waqeda ngawe uyayibona konke. So the best way ukuthi cha anginalo usizo uqhubeka uhambe. Ngiphinde ngibonge futhi ngibonge ndoda enkulu ngibonge DABULA uvalo. Ngibonge Khehle Lidala. Ngibonge ukuvuthwa kwakho, ngibonge ukuzwa ukuthi uyakwazi ukuthi uzame indlela ukhulume imfihlo ungayikhulumi ungaqhathi esigodlweni. Ngicela uqhubeke lokho futhi ngiyabonga ukuthi ukuveze lokho ngoba baningi abantu abalandela thina. Baningi abantu futhi abasethembayo. Abanye abelaphi. Ngoba baningi abantu abathi belapha mfowethu abazi lutho. Bafunda khona la ukuthi nje sivele kuma platform kanje. Abazi lutho. So ngiyajabulela moyiveza leyo nto ngoba ngike ngayibona ikhathi eningi ivamisile iyenzeka. Kufana ukuthi usuke nje nonkosikazi wakho nithi niyolashwa kade unkosikazi wakho uyoshintsha isheke ngawe. Konke lokho siyakufihla ingakho ngincoma ngoba sifike sikufihle thina kube ngathi nizofuna usizo olufanayo kanti umama udayisa uqedile uze ngenye inkulumo. Nami nje mina ke inkinga mangibona imali ngiyingozi. Ngiyingozi nje kakhulu ngoba ngize ngithathe
Yabona nje ayibokutshela umhlaba wonke. Mina nje ngizongibekela imali yamjuqu bese uthi lo baba walomntwana ayiyangihlupha. Asiyamshintsha. Hayi. Uyohilwa amanzi ekhaya. Ewaphuza nje kangeke waqeda. Yeah. So angeke athi athuma umntana athi ngicela ungikhele amanzi umntana aze nobisi. Kumele wazi ukuthi lapho sekuguqukile phela ukuhamba lamakomisho angifuni ibisi ngifuna amanzi. Umntana uthatha ubisi lo luchitha amkhela amanzi. Kumele wazi ukuthi hayi ikhalile manje. Unjalo. So ngizama ukubonga lokho lento engizwa ukuthi cha uma usakwenza lokho uqhubeka ndoda amadoda. Unjalo mkhulu. Sibahlonipheni laba bantu. Yeah. Siyabonga. Abasiphilela bona. Wow. Before I move to 2 points, ukuthwala, ukuthwebula, ukucupha, I think it's covered, yeah. Any word of wisdom, then we move. Yeah. To the viewers. Mina into engizoyikhuluma kakhulu ekuthwaleni asenzeni kanje. Mkhulu, ungamthwalisi umuntu ongenzi lutho vilaphayo. Ngoba kusasa uzokukhuluma kabi athi lento omnika yona isebenzi. Kanti uyena ovilaphayo. Ngoba phela umuntu ongenzi lutho mnika into vele nje ezomxaka kwasayena. Ngoba phela angeke uthwalise umuntu ongayenzi lutho. Kungako bazosikhuluma kabi bathi ubani wangiqola imali engaka. Mara uma uyabheka lo muntu umnikile lento iyaphila. Kodwa yena uhleli daga. Akayenzi lutho, akasebenzi, akana business, wenzeni. Kodwa uthe makafika kuwe wathi mina khona into engiyoyicala manje uthi okay kulungile iqala phela bese angasayenzi lento kodwa lo muntu onjalo makabuya kuwakhala ushanga into enzima. Ngiyabonga ngamla mjuqu. Ngiyabonga ngithi mina kuwe and ngeke ngayikhuluma lento singekho la. Ngeke ngayikhuluma ngathi inkingi isekuthenini dabula ngazi sophambana manje senze njani ngalabantu abangenalutho. Akanalutho akanawo ngisho 50 cent okuqala something. Yeah, senze njani ngalawo bantu. Asimenze kanje mkhulu. Mina yazi lawo bantu ngibayenzani mina. Yabathatha ngibahlambulule ngiphakamisa inhlanhla labo ngibageze nje idlozi labo lihlambuluke libe right. Bese lo muntu yena ufuna ukuthwala. Imkhulu umuntu osixabanisa nje. Lo muntu sizoxabana mina naye. Ngoba phela lo muntu akayenzi lutho. Kusasa uzongikhuluma kabi. Mina lo muntu ngivele ngithi uphethe imali yathi 50,000 ngithi okay nginike 5,000 ukuhlambululo 3,000 ukuhlambulule dependa kwinkinga zakhe lezi engizibonile bangumhlola bese ngomhlambule ngithi thatha le mali le hamba uvula ibhizinisi bese uzobuya kimi le bhizinisi oliqalile bese siyaxoxa. Siyabonga. Angiyithathi mina imali yami baningi ngibajikisile ngithi wenzani kodwa akayenzi lutho ngithi uphethe imali yathi 35,000 yokugcina ngifuna lento yakho leyana lapha ezibeni leyasebusuku ngibona ukuthi shame ya 2 week for le ndoda leya angeke ungane nokungayani yobaleka enye indoda zathi singenile laba labafana bami sekumele ngimkhulu yabaleka. Okay manje mina ngithi kulo muntu lo ngithi ngokusebenza ukuhlambulule kube right ngithi thatha le mali le ungayidli sathane. Hamba uvula ibhizinisi noma ungavula ichicken dust noma ungavula yini bese uyabuya ke sizoxoxa. Ngoba phela mangana lutho ngiyithatha imali yakho mina bese kusasa siyaxabana bese ngibulala. 2 plus 2 are you okay? Hayi right Thank you. But yeah bengifuna ukusho ukuthi cha kumele sibasize abantu. Yeah. Dabula kumele sibasize abantu. Uma engenalutho. Yeah. Mina ngithi nje dabula ungamtsheli konke ongenani. Kodwa msize. Yeah. Uzohamba efakaza ngawe. Yeah. Ukuphela umhayidele izinto eziningi. Labo mkhulu uthi makaphuma esigodlweni mosimali balifika ekhaya bathi nangu mamncane akasekho emhlabeni. Ku-right phela. Aduthi umangele after insuku eziwu4 bathi nangu malume akasekho emhlabeni. Yeah, I'm lost now. How did you get there now? Mancane ngasekho emhlabeni ngithi xoxa ngenye into manje namanje ngithi mina ngiyasaba ngoba phela ngizothi mangumnika lento lena lo anti manje uthi manje phela lapho let's move away from that. Thank you. On that note, isichitho senhlupheko. Yini isichitho senhlupheko? Sivelaphi? Sikhandwa kanjani? And then you will go to izizwe after that. Isichitho ngabe senhlupheko
ngabe isichitho nje nomunye ngasho ukuthi esani. Isichitho sisukela emoneni. Isichitho sisukela ekulweni. Qala umuntu abe nomona. Lokuthi wena usungibangisa kubani noma usungibangisa kumlungu wami. Sekumele ngikuchithe. Isichitho siwukufa. Umuntu okushaya ngesichitho usuke kubulala sengakudingi. Khohlakele lo. Asikho isichitho sokudlala. Isichitho nje sisichitho simbi. Asidingeki. Ngoba asikho isichitho esingabuye sisincokolise sithi isichitho lesesihle. Ngoba sonke sithitha inhlupheko njengoba ushilo. Kunomunye umuntu othola ukuthi uzofuna isichitho sokuhlukumeza umyeni wakhe ukuthi angabi nenye intombi. Umethi umphekele ukudla, amphekele nje ukudla. Ahlabe ngesipuni ethi mekudla lokudla kuphenduka ixoxo esipunini. Yeah. Ethini ke le ndoda ithini kulomuntu ophakela ukudla? Kodwa lento abayazi bobabili, kodwa boxabana bona bobabili. Umenzi walento akekho la. Isichitho esenhlupheko ngoba vele egcineni suku uzohlupheka vele wena. Yeah. Khona sisichitho sikushaya ngaso ukuthi umeke waye indodeni yakho uqale wophe. Dabuluvalo. Wophe. Mngani wami. Kube nzima nokuthi angene. Yangizwa. Njalo. Uma nikude kuhle. Mana kuqala nangena egcekeni. Kuyaqala inkathazo. Asikho nje isichitho esihle. Isichitho nje isichitho sokufa. Dabula. Thatha baba. Dabuluvalo. Umfowethu ukhulumile kakhulu. Ngiyayithanda le ndoda lena ngoba inolwazi olujulile. Omunye umuntu uzothi uyathakatha kodwa akathakatha yaphilisa. Kodwa makumele kuthakatha kuyathakatha. Ngoba phela ukwazi ukuthi uthi uyinyango isangoma isiyoyoyo nje. Danki baba. Hluleka nawe ukuzivikela. Danki baba. Nawe uzube mubi ube umnyama ebusweni. Danki baba. Ungagezeki kanti uma uyinyanga kumele uma uvela ngabe uthandeke mkhulu. Nezingane ezincane zikujabulela. Manje le nto isithini awujulile. Ya sizazogaya mina naye sahlangana ngelinye ilanga. Savumelana sizogaya kodwa sogaya simaphunapuna uyazi ngamtshela. Ngathi mina nawe ngifuna sigaya into ejulile. Sime maphunapuna lento sivuse. Siphilisa abantu. Lento uthi umuntu bamgcabe ngayo noma umfuthe ngayo. Hey, bamamaze ngapha nangapha. Manje isichitho omkhulu akusiyinto enhle. Asikho isichitho esibi. Nawe uyalizwa legama liyachitha. Phela khona umuntu okushaya ngesichitho whether ulwa naye for a position emsebenzini. Danke. Akuchithe nje emsebenzini ube namaphutha amaningi. Uthi mhlawumbe usebenza kuphi mhlawumbe ku dispatch release into ezirong nje uthathe i-delivery note gate pass yangapha ifake ngapha uthatha amaphepha ngapha afake ngapha kodwa uma uyabheka for years and years awukazi wayenza lephutha likanje. Abane namabhoss uthi uvela ngapha usemithengini abasakufuni uyaxoshwa emsebenzini ungena ekhaya kuyaxatshwana ekhaya nabasekuzalwa nabo bayakujikela bakubiza ngomthakathi. Isichitho mkhulu yachithwa yonke into yakhe yamoshakala nemali ngeke kube nebambe ngeke kube nayo imali ngoba usukuphehlelwa amanzi amnyama. Wayede umuntu wasekhaya umuntu osebenza naye umuntu wasestradeni umakhelwane nomona ngoba naku sowuzama ukwakha lo 2 room or 3 room or uyapenda ekhaya or wenzana abone sengathi awu sekungcono kodwa and isichitho siyabulala. Angikhulumi ngesichitho sabafana abancane inyanga ezincane zokudlala izangoma ezincane isichitho siyabulala mkhulu. Phela isichitho esinye kunezinye izinto mina ngisifakayo manje lo muntu uyakwazi ukuthi abona ibridge mngani wami zihamba ngaphansi imoto bese kube zonizamba phezulu omunye uyakwazi kuma phezulu bebridge yazilahle phansi ngoba akasayiboni into ayiphilelayo yonke into yakhe yadilika impilo yakhe ivele yathatha i-U10 ebuhlungu kabi washabela yonke into omunye agcina phambana emqondweni bathi une depression kanti akuyona i-depression number ama treatment bamshanga ama schedule 5 schedule 10 amaphilisi abamfaka bamfaka iSterfontein umntana ubona ukuthi shame ayikho lento kodwa mina ngiyathanda nje kancane mkhulu ngiyathanda nje zakwethu ukuthi one day nje ugovernment asinike nje ithuba same nje songena lapha eSterfontein or wherever nje sike siphike nje abantu
sibahlole khona lapho sibone sibadonsela umoya sibone ukuthi lo muntu akadingi maphilisi lo akeze la esigodlweni simsebenze nalo akadingi maphilisi akaze la esigodlweni simsebenze ila sobonisa khona amandla wethu usiyinyanga mina angeke ngiye ka government ngithi ngingene la bona babeze kithi mina ngifaka challenge igcwele mina ngifaka ugogo DABULA yebo umuntu weyintanda yebo mara lapha mawuzoya lapha yana hey mkhulu makube khona bona we health angazi ubani minister of health or whatever isibhedlela whatever angibazi nganidaba nabo makaze la mina ngizohlanganisa iqembu. But don't you think you need to take charge if you see a problem? Don't you think you need to take charge? Kunzima mkhulu phela mina nginayo lento PR yakhona umuntu ezobhala ileta ngifuna into ezingistressa mina ngifuna into yami yonke ibe simple nalama phone lawa ayenzana ngifuna mina into even your phone ngifole ngathi uphambene la ekhanda ngifuna ukusebenza abantu mina. Okay, umuntu akubingelele uzofonela uthi unjani mngani wami ulele for tech for yini. Thank you so much. Now we need to move. Izizwe DABULA, last time you said you want to bring something. Izizwe mkhulu askisi ngizoza nazo next episode. Yazi they wanted izizwe amamanchis and then inkinga ukuthi ngolwesihlanu sambile besiphindisela ithwasa emuva. Okay. Sibuye namuhla ekseni. Tell them. Yeah, sibuye namhlanje ekseni kodwa soza nazo bafuna lezi izwe lezi zizofaka udrink icoke sisifake phakathi mbuze nangozenzani. Okay, asikhulume ngezizwe yini izizwe. It's fine. Uzoza nazo next time. Yini izizwe zenzani izizwe zibuya phi izizwe. Last time ukhuluma ngamabutho. Yeah. So namhlanje ke sikhulume ngezizwe. Yeah. So ithinta. Izizwe namabutho izinto ezicishe ihambelane futhi lezo. Yeah. Okay. Kukhona izizwe zokuprofeta. Izona mina engizazi kakhulu bese kuba nezizwe zokuhlanyisa. Nokho ke lezi zokuhlanyisa ngangizikwenza lokho ngangisasemncane. Kuhlanyisa ngezizwe. Hey, it's too late. Are you experienced shape? When uyahlanyisa nokuhlanyisa. Hayi. Mina abantu abaziyo ngeke ngilokhu ngikhuluma kakhulu. Ngasana ndaba nayo. So izizwe zikhona ziyaphila. Yeah. Futhi ukuze ugcine ube umprofeti noma ugagade la ekuboneni noma ekuhloleni. Kujule kakhulu. Ukwazi ukubona injula uyayidinga izizwe kuphela awudingi ukwazi ukuthi zakhiwa ngani. Yeah. Kodwa uyayidinga izizwe zikubooste. Ziyalekelela kumuntu vele osuke enesithunywa. Bese kuba khona umuntu othola ukuthi ke unasi isithunywa kodwa siphansi ngalendlela ukuthi yena ubhizi nje wangena eTaxini wadlala iculo nje uyazamula nje. Bonke labo bantu badinga ukukhushulwa. Izizwe zikhona ezinhle bese ziba zembike uma sokuthi lezi zizwe sona uyisebenzisa ukuthi uyahlanyisa noma kunento emboyenza kumuntu umthumelela ngezizwe. Yeah. Izizwe sikhuluma ke ngomuthi okungaba amathambo nezihlahla isihlanganise amathambo akwamanye amazwe amathambo ezinto eziningi ezahlukahlukene ezinye nami engazazi kodwa siyawahlanganisa ngenhloso yokuthi sisuke sifuna ukuthi lento masiyenza akwazi ukusebenza ngisho abe kuthi useMozambique useGhana useTanzania noma amukeleke noma ngabe kuphi. Yeah. So isizwe sinamandla bakhona nje abafana bami bayaziwa nje ngoba ngibe ngiye enkonzweni manje ngiyishweleze eziyona. Uyesontweni mawuyosho. Yeah, mangiyishwelezela ngoba awuyosholeza ungakhuluma manga. Awuyosholeza uyodambisa unembeza. Awuyosholeza kubala ngoba usungabi namanga uyodambisa unembeza. Ngiyogeza unembeza. Yeah, kodwa mawubuye uqala phansi. Do you go to church? Ayi. Okay, let's hear izizwe from you. Where you done? Oh, you still busy? Okay, proceed. But at least you go to church. Right. After kuhlanyisa abantu then uyesontweni. Wenza. Awunesibili. Ngoba kuyafana makabuye esontweni kusasa uyaqhubeka. What's the youth? Ngifuna sikuhlukanise lokho. Mangiyesontweni abantu bangadideki. Ngisuke laphana mina njengoba ngikubeka ngithi ngisuke ngiyozithethelele mina. Ngiyovuselela unembezi ukuthi njengoba ngisebenza ngabantu abahlukahlukene. Angibuye ngibe nakho phela ushwele ngingenzi mo ngibuye ngithi kancane ngoba iqiniso lonke
ngiyakutshela baba owazi uyazi kwayena uDabula uyazi ukuthi hayi ubuthakathi into yami and ngidume ngakho mangithe kwathi kwaja ngithi kusasa mawuthe kwathi angry Makunjalo nje ngithi gogo logobile saluka sempondo vuma of mesizweni salembethizwe nomhlaba. Ngishweleze mina kulabantu engishweleza kuwo. Kusabe athi inhliziyo yabangizonda. Ngithi ngiyangizwa bogogo. Ngithi unithini? Yangizwa. So anginaso isikhathi sokudlala mina baba. Kodwa esontweni nyaya ngoba ngiphila emhlabeni, ngiphila nabantu, ngikhuliswe ngayo inkonzo nami ngiqale lapha ya. Nami ngifakile izizwe. Ingakho nami ngikwazi ukufaka nabanye abantu. Yeah. So 2+2 uyahamba esontweni and uqeda ukuthi wena umthakathi. I'm sure umthakathi udumile. Owaziwayo baba. Uma uye esontweni amakholwa athini? Anginandaba nokuthi umuntu ngibheka kanjani mina. Lalela baba. Ekugcineni angifaka le jazi lakhe lihlaza. Ngiphilela umuntu ekugcineni ngiziphilela mina. Wena mawuzo mina nasesontweni ngiyabatshela ngithi umthakathi. Yabona isontweni nangazi umthakathi. And ngilami isonto ngimfuna umuntu olambayo. Yeah. Yangizwa. So wena mawuzokhona ndabakoleki esontweni la. Ukholo udideke nomqondo akufuneki lokho. Mina ngiyayi isontweni njoba ngisho. Kodwa mina ngisho ngiphuma esontweni ngiyahlala phansi ngikaye. Yangizwa. Ngeke nguyeke lokhu kumsebenzi wami ukungihlukanise nakho. Ngoba nakhona esontweni ukuze bayeke usithakathi abathakathi izingane zami engikhonza nazo. Kufanele ngiphathe umuthi mina la esontweni. Ngiphele la esontweni. Kungabi khona igadle engena la esontweni. Kufanele ngivikele labakhona la phakathi esontweni. Kufanele la esontweni ngichele ukuze la esontweni wonke umuntu ongena la esontweni abe nenhlahla. Kufanele esontweni kube indawo enokuthula. Nomuntu angasuka nezinkinga kubo. Kodwa mayifika esontweni zifike zisale. Yimi umxazululo wenkinga baba. Mina ngiyatholakala esontweni, ngiyatholakala esigodleni. Kodwa nje indaba yesonto mangibuzi kakhulu ngayo. Kodwa mina into engiyazi imuye esontweni ungakholwa bese ukhola udlula ingqondo yakho ukuthi wena ufunani empilweni yakho. Ukuthakatha ngiyathakatha baba. Ngisho ngiphuma esontweni mina ngiyawuthatha umkhovu ngikhulume nawo nguphakele ngoba okwami. Njengoba ukuthi ngiyesontweni akungangishintshi ukuthi ngubani. Isiphiwo sami lesingathi manje phela uma esontweni nobholojo uyangena phela lapha. Uyangena baba noma engenile into emnandi esontweni bayazi ukuthi akekho umuntu ozoba phezulu okudlula mina. So umfundisi esontweni and akufuni futhi lokhu ngijaja mina. Umfundisi esontweni? Cha. Or he just a church goer? Hey, akanasonto lo muntu sonto lani. Esontweni akayanga nje ukuthi uthandaza uyogeza unambeza kodwa next minute mangabuya uthola ama client lapha ziyaduma. Okay, thank you. Asizwe ke wena izizwe. Hayi cha le imnandi. Izizwe sikakhulumile kakhulu. Izizwe ehlukile mkhulu. Njengoba sikashilo uzakwethu ukuthi izizwe into ejule kakhulu izizwe. Into sensitive kakhulu. Izizwe zihlukene kaningi zingahlukana kayi20 kayi7 kangaka. Kuya ngokuthi wena lezivo itivo lezi uzikhandelana. Ngoba mandulo into vele beyikhona kudala ifana nokuthwala. Ukuthwala abantu bacanga ukuthi into esuka manje. Dala lento ikhona. Okhokho nokhokhokhulu bebathwele lento into yakudala nje into ekhona ukuthi beyingakhulunywa ngoba that time wayengekho lama platform aso. Kodwa thina siyayikhuluma ngoba sizama ukuyirevive isintu sethu. So abanye abantu bazothi thina yithi esicreate lento lena manje. Kanti lento kudala ikhona. Dala baneyimfene, dala banemikhovu, dala banobutikoloshi, dala baneyipoki. Akusinto yamanje. Kungako sometimes emakhaya sahlala emakhaya bokuthi mawubheka lapha enzansi emathuneni ubone linye light kanje light licishi uthuke noma uthi uyalala kodwa umqondo wakho seselapha uthi uyabheka nayi lento seyisondela mawuthi uyabheka lento seyisondela manje yini le mawuthi uyabheka utshela ugogo ukuthi lapha kula camera ungeni lapha mawuthi uyabheka sometimes umkhulu wathi maphuza uhlale nama T3 njalo elinye into elinye lile kube sengathi uyasebenza kanti akasebenzi phakala zona lento zethu zala ekhaya hayi lento ayiqale ngathi asithwaleni madoda nezizwe Okay. nezizwe nazo hlukahlukene izizwe khona izizwe zokuprofita kube khona izizwe zokulanda khona izizwe zokuhayisa khona izizwe zezemali khona izizwe zenhlanhla khona izizwe zomdumo khona izizwe esihlukahlukene kangokuthi uzivuselane kodwa into ekhona phela lento uma uyivusa ukhanda izizwe
ezokuthandeka zokuthi ube nemali imali ikuthanda uyazivusa uzivusela into ethize shuthi manje neimpande zakhona zohluka namathambo akhona azohluka kube khona izizwe zokuthi uzokuprofita kodwa mina kuprofiteni angisithandi izizwe ngithanda amajaji abahluleli amajaji yibo laba noma bakhipha iy'nqumo phela yibo labo noma mabona kude hayi kunzi phela ijaji ijaji uvala labo vala jika labo mkhulu nesolution yomuntu yebo okay bangithi phela lapho sikuke sikhanda enye into yiwo la biza ibonga biza amagama biza amadate hey 2+2 mawusondliwa nje umzali ngeke ufake ijaji uyithatha imali ejaji labo sikhuluma ngenye into mkhulu hayi umuntu uthi uhleli kanje esigodlweni nathi uyangena umbiza ngegama umbiza ngesibongo hayi hey baba emancane umdonsela hey okay Dabula and 2+2 when we were talking when we started the show yeah you guys mentioned something and I was fascinated. Now I want to ask the question based on that. I think there's ukuthwebula. Yeah. I don't know whether it's you or 2+2. Umuntu omzimba othwebuliwe sometimes uthola izandla like ingathi uyashisa something like that. Yeah. Uba ntengentenge umzimba uyableeda. Thola esaphuma igazi. Uyambona nje lo muntu usase fresh noma umbamba uthi. Noma because mawuse fridge phela kumele expect uma uphuma laphana. Freezile. Okay, noma sewuhlele eboxini but ungathi mawuthi isandla sivele sithi. Mabathi minwe iyavaleka. Mabathi mini iyavuleka. Mabathi bakuvala amehlo livuleka. Bathi bakuvala ilihlo liyavuleka. So I want to understand this now. I-situation enjalo if ifamily iyibona iyalungiseka. Angithi into ebalekile yebo iyalungiseka. Into ebalekile ukuthi mabangamfaka esihlabathini angakalungisela. Kodwa mase umfaka esihlabathini lapho imali yobanzima kakhulu. Kungcono makasese eboxini or emotion. It's easier, it's cheaper. Then maseka sesihlabathini. Mase esihlabathini, hey big ine for sure. Mina I'm being honest. Kodwa sizomlungisa yena. Kodwa lapho udinga akusinto abafana abancane. Udinga ibuthe elibizwa umthwebulo ukuthi uyi-reverse. Ifana nemibhemiso le. Khona umbhemiso nje unormal ukuvula umuntu nje ikhanda. Khona umbhemiso ukuthi ukwazi ukuhlola izizwe uyazibhema. Kube khona umbhemiso abantu abaphambanelwe ikhanda. Ihlukile. So mawusumlungisile umlungisa. Uyavuka or angeke avuka ngithi kashonile vele. Nathi nje thina siyomlanda lapha ngithi usuka ku2+2 lapha ekhapini la ka2+2 manje mina ngiyaphoqa ngayo yonke indlela ukuthi ngiyawulanda le moya ukuthi uzoresta in peace kodwa there is no resting in peace. Okay 2+2 baba. Bengithanda ngoba siyafundisa into ebalekile. Baningi abantu ngibajikisa lapha ekhaya ngibatshela ukuthi lento ukuthi ngoba uthwetshuliwe ubani uzovuka emathuneni. Hayi kavuka. Kunzima ukuthi yenzeke into enjalo abantu bazalwane. Ningasifuni into nawe ebona ukuthi akulula ukuthi ize yenzeke. Uma ukuthi unothando nobhuti wakho noma nomuntu emndenini wakho umthathe saphila umqinise umthathe saphila umcuphe umthathe saphila umkhusele ukhombisa uthando ungaze ufuna into engeke ize yenzeke amanzi mayisechithekile achithekile mphefumula akusho ukuthi phela mase indlela engenza ngayo mhlawumbe seningangigezela ke isidumbu ningiboleka amanzana kancane bese ngithi ke mina lona owenze lo sowufaka lento le buthaka uyangizwa ukuthi ngithini siyaqala ke lento iyabuya ke manje ukuthakathizima iyangenelela uyangizwa sengithi ke mina okay right okwenze lento Nkosi ngamlandela akushesha ivele angafa ngakakhuluma ukuthi nguye hey mkhulu angithi masenzelani mina ngithi masilapha manje ufuna kube sure ukuthi lento oyenzayo iyenziwe nguwe mdokotela wayo bangazi bacabangela ukuthi hayi vele lento ibizovele yenzeke funa ukuthi uzibatshe utlalela Isaac esangweni akeze yena ekhulume ethi benginobani ngosuku oluthile sihlangana esangweni lakho enze kulomuzi mina bayongibiza bona bathi sekunje mina sengiya-attenda ke lapho ekugcineni futhi mangithanda ngibatshela ukuthi mina ngakwenze nani ngibizela khona angazi asizona ihlobo bonani wena lo muntu khona ngalethathile ngabe usuka zocela uxolo manje uzovuma ukuthi abaqola angikwazi ukumxolela umuntu onjalo nami suke sengilindele ukuthi naye ngoba wenza into embi kubantu
naye egcineni akaxolise afe baba ngale nkathi afa mina senguthathile lo yamoya suzongisebenzela mina ey'ntweni ey'ningi engenza zona lapha ekhaya because akufuneki umuntu ajike enyangeni athi ukuthi akakutholanga yeah so kunye kube kudike wona mphefumulo abantu abangenangqondo Our 2+2. Asizo Dabula. Hayi mina iseng right. Kodwa lo muntu obvious nje wasikashila, lo muntu akavuki. Ngoba sikashonila ngithi. Into ekhona nje ukuthi mina nomuntu uthatha u2+2 okusala nje umlanda ngendlovu yangena lapha ku2+2. Oh yakhona ukumlanda umoya wakhe. Angithi 2+2 ufake lapha 2+2. Eyinyanga yakhona ukulanda kwena. Mawufuna ukusebenzisa. Ngiyawulanda mina. Ubholojo umbekele esayidini yafohloza. Ngakho ke inyanga baba zibulalana. Yeah. Ngoba naye sozongiphuca ithuluzi lami nami ngisebenzele kanzima ngeke lapho sekufanele kucace phela lapho ukuthi manje yazi into ekhona yazi yini ilento engihlale ngisho njalo ngithi singabalaphi bendabuko kumele sikwazi ukuzwana sonke singalwi sona ngoba makufika iclient kimi ithi izohlola ngibona ukuthi u2+2 mngani wami wenza inkinga la mina kumele ngithathe ucingo ngithi indoda lento layo lapho ekhaya indoda ayicha ndoda asimdedele lo muntu abuyele emuva bese siyahlala siyaxoxa ke sibonisana bese ngumtshela ukuthi phela lento iyalimaza lapha mkhulu awukunganani ngizokunika enye ngikureplace enye lapha bese ngombiza ngithi ngena lapha yena ezokuthanda phatha ugologo mhlamba omhlophe hlaba imvu lapha yana bese sikhipha iphaphu sikhipha isibindi sikhipha igazi enkodle ukuthi manje content live ngisiyacocela ayiwena bese ngithi baphakele lapha yena uzokhetha manje sengenzani sesasubstitute udedela le yamoya ngomnika enye into ezomphilisa into ebalekile ukuthi sizwane sisebenzisane kunjalo ke yeah ngoba into ayisho uqinisile ukuthi that's why sigcina sibulalana okay yeah kodwa vele ukubulalana vele ukufa vele njakhona kodwa mina ngikusaba ukufa. Okay, we are closing the show, but before we close the show, I've got 2 questions from the manches out there. The 2 questions from the manches. Ngiyawehlula ukufa. Yeah, awukusaba. Angikwesaba indlobo mfowethu. Yeah. Okay, thank you. Thank you. The 2 questions from the manches. One question, it's yours. Emmanuel. Yeah. Thank you for watching the show. Emmanuel. We appreciate you. Sokozani, Koko Dabuluval, I hope one of the good days you can be able to answer my question. Yeah. This is a good day, Emmanuel. What happened if umuntu okuphethe used to have imikovu? Yeah. Inyoka. Like maybe beka 12. Gedlile, bese wena ungafuni what? Or like umuntu ebekuphethe okuphethe yes I think that's what it is. Yeah uthonga lakini khulu wakho mhlawumbe ugogo wakho ayinto into bengibe siyisho ukuthi lento lezi zinto zakudala aziqale ngathi lezi zinto lezi so you understand question yakhe so yena ungenwe uleya mkhulu okanye uleya gogo obekana umkhovu kanye utikoloshi so manje ukhumbula into eyodwa yena umkhulu lo kanye ugogo lo sika controlwa yini yiyo lento nomsamo sika controlwa yini hiyo lento lento inamandla ngidlula bona manje so yena mangayithathi he's going to be duped for lifetime because lento hayi ukuthi manje ani manje umkhulu naye sikaxakekile ngale mamela zakwethu ngikuzwa kahle kahle ngale sikathola amajaji lawo emvelo wangale sikayahlulelwa hayi lokuthi izulu isihogo ayisuka yikho lento leyo ngale sikathole amajaji amadoda amajaji amnyama ngale ahlala etafuleni kanje nomkhulu wakhe umkhulu siba mjaji manje bathi phela ndoda le ingane lezi obophila nazo wena lemikhovu yakho bonye ukuthi kolosho manje kumele ubuyele emuva uyothola umuntu ozokwazi ukuyinakekela ukuthi zonke indlela zabo zibe right ngoba phela lezi zinto seziyamosha manje ekhaya sesivayela wonke umuntu inhlanhla ekhaya not yena kuphela Emmanuel kodwa zishaya wonke umuntu wasekhaya abanye bazophumelela ngoba basuke bahambile baya kugogo DABULA baya ku2+2 okanye baya kubani wazama ukuba bridgelo kunganani okanye wabahlukanisa that confident wayisusa kubo wayilento lena umuntu bese uyamenzani hey madoda esibafundisa wamenza iduplicate
So menza duplicate lo muntu. Mase umenza duplicate sikaphila kayi2 lo muntu. Umthathile wamshiya somewhere wamngcwaba somewhere kodwa ngapha usaphila. Manje le nto mayimfuna imlanda kuphi lapha kulela godi kodwa yena usaphila sikayi free man. Ayisebafundisa mngani wami. So +2. Manje yena uEmmanuel kumele akwazi ukuya kuphi kumlapho wendabuko ayibone le nto ukuthi kahle kahle iyini beyiphila ngani bekuyini umsebenzi wakhe ngoba ngeke uvele uyilahle nje. What if mayiza kuEmmanuel kanje imlethele umcebo angathi aqeda ukuyihlambulula ayithatha ayiphakamisa ipolishwe imnike izindlu imnike amabhizinisi imnike inkomo imnike ini wayilahle into enjalo. Phila nayo. Ngiyavuma kahle. Ngiyavuma kahle. Noma ingathi lento ifuna abafazi abayi3 baninge. Uphila umdlonzo bani be-right Emmanuel ukuba isiphukuphuku uya kwenye inyanga ikuthathele yona ikuphuca lento le. Okay, Asizwe, your thoughts on Emmanuel's question. Ukuthi okunye le ndoda ngathi isijelene. Kanti yabona ngithi nami ngikhuluma ngiyami indlela kodwa ngiyamuzwa ukuthi ushaya khona ngqo. Uyabona asikho isidingo sokuthi uma wangenwa labantu abakungena befuna izinto wena uthi kawuyifuni. Banamandla okwehlula wena. Ekugcineni ngoba baba la khumbula asingenanga ngoba sithanda. Deloko Asingenanga ngoba sithanda baba. Ayikho into yabona angiyabuka abanye bahalela ukwelapha mina ngisakufuni kodwa anginayo indlela yokuphuma. Angazi bengitshela Wena usakufuna. Ngizwa baba. Angifuni khona okwakhetha mina angisenayo indlela yokuphuma. Phuma kanjani? Yangizwa. So awukwazi ukuyinqaba le yanto. Futhi usukulibele ngendlela eyisimanga ngoba uyohamba uyidinga izinto ezinje mumelaphi uyayidinga into ephilayo. Ingakho uthi usinegodlo nje mhlawumbe eziwu22 lapha ekhaya. Isizathu ngiyakhona ukwazi ukuthi leglazi ngeke izihlale la ngoba la kunabakithi. Thatha imkhovu uyakhele la uzoyakhela khona. Finish. Noma ngabe kuthiwa awufuni ukuyisebenzisa kodwa ifeed uyimanage ibe khona. Unike notshwala. Kukhona abantu abazoyifuna lento befika kuwe. Inkathi izalana wena uyayidayisa lento ingakubone Iyazalana imkhovu. Iyazalana ngithi yaplastelana baba. Sayibreed. Yaplastelana nayo phela abantu laba ya. Iyabreedwa lento mkhulu. As long uyinakekela na izokunakekela. Into ekhona ukuthi inemithetho eserious. Lento mina nginika umfana omncane. Usafuna ukugijima bokonka abambe ini ufuna ukuhamba amaklapa yenzeni ngakulunga kulento. Usafuna ukuhamba eDubai iyosala nobani? Lento uthi uhambile mkhulu over 4 days. Hey, ubuya lapho senixabene. That's why uthola ezinye inyanga mkhulu. Yabona bese ngathi sikhomba abantu manje. Omunye umuntu uthi bekanayo ushonini namhlanje kasekho. Ngoba phela lento lena angithi abanye baba boyilanda ngaphandle. Language barrier number 1 baba key. Izokushaya kuyilanguage. Ngoba lento izokhuluma ilanguage yayo ikutshela ukuthi mina ndoda ngoLwesibini ngifuna amanzi. ngoLwesihlanu ngifuna igazi lembuzi orelemvu. Nokudla kwami ngikufunayo lapha phakathi. Bese ngelanga liso ngifuna uzohlala nathi noma i1 hour. Bese zikutshela ukuthi awukwazi ukuhamba over 4 days. Umuntu onomkhovu ukuthi inyanga eziningi manje abangakhiphile imfihlo. Umuntu onemikhovu ephilayo hayi le igroup angeke ahamba out of country over 3 days 4 days never. Hayi ngiyabheja ngeke. Uyabheja la. Kumane kuphoqa ukuthi abantu abanezinto eziphilayo ubabona ukuthi babe namakhosikazi more than 2 upward. The reason why bebalekela ukuthi the more yabo nje njengoba ngila manje ufuna ngibuyele kwaMhlaba yalingana. Yikho enye indlela. Fanele ngifice abafana abefidile. Engikuphethe nje emotweni lokhu okuphoqa ukuthi ngihlezi ngufida mina. Uhamba nawo. Khona
Ya kukhona lapha ngize ngavula amawindi wayibona ngimoto. Hayi mina vele anginayo isikhathi sonje sokudlala baba. Uyabona akusimfihlo mos. Vele ngiyaziwa. Lento lena mkhulu ukuthi ifuna ukunakekelwa nesikhathi sayo lento inemithetho yayo. Yebo. And if awunayo umuntu omtshelile imfihlo yayo ukuthi wena mawungekho kube uyena oyinakekelayo and emele umthathe umfake kuso lesigodlo mabamvuma bamchica bamchithe oba yakhona ukuthi besichanga yo ngcolile mos lento tu ufake ibru ufake ibhande uphuma lapha umapunapunu ukuthi ibhande liqhaqheke nini idini iphume nini hey mkhulu. Okay, here's the second question from the Manchis. This is the second one, then we are closing the show. I think we're out of time. Here's the second one. User MX3FO7XQ6N. This user is asking, how long does it take to remove itikoloshi emzimbeni womuntu? Because that's the problem many people are experiencing these days. Okay, number one, I think I don't understand this. Utikoloshi angena emzimbeni womuntu? Yeah, very. Okay. 2 + 2. Siphila nabo utikoloshi. Banamagama njengabantu. Khona umakhendevu. Khona nomjuqwana. Khona nongolozo. Ingoba impilo iyabadinga. Impilo iyabadinga. Uma ngibhekana nje nesimo ngabona nje mina ngihamba emgwaqeni angifuni ukumiswa iphoyisi. Uma sebaqala nje lithi khomba mina ngiyamtshela ngithi emakhendevu uyadlala lo. Ngobona vele unaka abanye abantu lithi bengidlala dlula. Mina khona abanye abantu bangimisa ku roadblock ngathi madoda ngiyaphuthuma imani kancane ngiyaphuthuma ngathi ndlula. Buka ngoma amaphila. Lezi zinto ziyasebenza amathuluzi amahle. Uma enixaka Nkosi yami, ngiyacela uzama ukubanika indlela ukuthi mina bangithinte lezi zinto ngiqoqe. Ngiyazidinga. That's one of the camera tell me. Ngiyadinga kakhulu lezi zinto ezithe phecelezi noma ngabe izinyoka ezinihlupha emzini emakhaya, yimkhovu. Uyabona nje ingakho uma ngiyobethela mina, ngithi mina ngifike ngibuthe konke ngiyithathele mina lokwemoya kumhluphayo. Ngiyoyifuyela khona mina ekhaya. Kugcwele nje sengizithi ngine store room ngoba sengiyakhela indawo. Ngiphinde nguthathe nginika abanye abantu. Yona indlela engiphila ngayo baba. Futhi angisoze ngahlupheka. Yeah. Hey, Nkon. Hey, today phela amandla. Manje lo mbuzo utheni? I think you did answer. It's how to remove utikoloshi emzimbeni womuntu. Like how long does it take? Utikoloshi mkhulu mina ngizokutshela iqiniso. Lento lena ngithi khona ufikile ngithi yakula. Lento lento enye into ngibatshela mina. Ayisibhoboze. Lento lena siyayithumela kuwe. Angithi. Kahle isikhathi esiningi. Lento yagaxiswa yona. Ushadiswe nayo. Mawumfazi unikwe indoda. Bese yako Dudu. Bese yakwenzani? Yakulala. Lento so umfazi wayo. Mawufike kimi iyokhuluma babuze baningi abafikile kimi. Babona ngikhuluma notikoloshi intombazane ikhona lapha futhi ngikhuluma nayo ukhuluma ngenye voice uyibone nama week uzothuka ubaleka. Ikhuluma uthi lento yak intimidate ihlambile lento. Izohlala ngomqondo wakho na uyinyanga. Izohlala ngomqondo wakho ikuthe ukuthi ayisahamba thina. Ayisahamba manje. Siyeke sahamba ithi sambeni. Sesihambile ke. Sesihambile manje. Angithi iyasaba ukuthi manje uzoyishisa manje. Khuluma ngithi nadlala ngiyanithatha nami. Ngithi nihamba mina ngiyanifuna nini. Iphila kuye lento le. Iyamlala, imphambanisela umqondo, ukhuluma yi-1, akakhuluma yi-1 ukhuluma nazo. Ziyamoshela yonke into. Mina 2 days is enough ngoba mawufika ngiyabuza ukuthi also 2 days it's enough. Mina kimi mkhulu, hayi kimi, ngikhuluma ngenye inyanga, ngikhuluma kimi. First day makafika ngiyazikhulumisa. Hey, yabo omunye umuntu uzocanga fairy tale lento. Ngabuza abafana bami, abuza amathwasane wami endlini, bazokutshena.
Angikhulumi mina ngikuthi ngiyayikhulumisa ngiyibuza ukuthi ngoba ubani nibuyaphi ngithumele ubani bathi ukuthi hayi sithumele uMbatha unithumela ukuthi nenzeni la uthi hayi uMbatha uthumela ukuthi simdestroyele impilo yakhe ngoba ekhaya la lo muzi la ufunayo umalume uyofunayo umalume uthumelile umalume bani Themba uyena sithumele kuye ukuthi simdestroye thina simphambanisele nezulu. On that note, I need to close the show. Word of wisdom and your contact details, because my manches sometimes they harass me, but I love them. Ya mara manje into ekumele uyenza ngithi asenze kanje mkhulu. Black Studio bayenze kanje Black Studio. Laba phansi abafaka ama number we guest. My number we guest. If I'm a guest I3, I'm a number I3 avile laba phansi. Black Studios, you hearing that? Dr. 2+2. I think even the other guests that I didn't. Dr. 2, so that but it's only if easier. they're fine. Yeah. Yeah. You understand? It's fine, easier. Unlike with bazopis bafuna na manamba ba WhatsApp wena. Uthi nama WhatsApp 100,000. So mawuthi Dr. 2+2 na inamba yakhe isho iyoqala iziphele avela phansi. Lento mina ngizaza ngithi ngiyacabanga nje. Nami yami The very team will do that. The team will do that. Word of wisdom. Zanje lo mqondo. 2+2 don't do this to me. No, kwesinye isikhathi lezi zinto masikhuluma ngotikoloshe niyasilimaza ngoba kuyingxenye yemvelo emhlabeni ithuluze libalulekile akuwa abangalikhiphi abangiphe mwenye wathatha ya botikoloshe Bakupotikoloshe. Oh, usuthi benga angathi nje umuntu lento uyayilahla ngoba hey mina mangumsebenzi mangithola umuntu mamela it's kancane nje 2+2 abangabalahla baphe wena ngamela ithi ngimxoxele esinye story somhlekisi khona enye inyanga eSamuel khona la eJoburg angisebenzela mina la eJoburg enye ingane ne lo baba lo wathumela lengane ngotikoloshe ngezathu ezithize lokuthwasa kuyena ufuna umthathela yini isithunywa sakhe ngawuthatha ngalotikoloshe mangikhipha ngamtshela ngathi ningakhi leyo wathi kunomkhukhu sibaningi manje yena akasakwazi ukuhamba ngoba phela manje sowuthathe mina sikalela empedweni ngathi mina hamba ulanda laba abanye lapho ubuye nabo la mawungabuyi nabo ngizokulimaza ngizokubulala ngakhipha mina into yami eyi1 ngathi ngiphelezele mazibuya bathi bakhile lapha ngithi ngingamlani lento mvuseni imguga uvule lapha ngibalande bonke lapha babalande phela manje seziya ngomtya wenye indoda mina ngeke ngithumelele umkhovo oyi1 uyahlala umkhovo oyi2 oyi3 uyahlala ngine-army mina 26 yayo ikhona imkhovo ephilayo ebonayo ephefumulayo oyibamba imaphuna lento zinje abotikolosha ngikhuluma ipoka ngikhulumi batshela isoft kamnandi lento moyithinta lento mara mawungayijwayelanga uzaqala ukuyibona. Okay, I'm running out of time. Do they know me? Jom Kovus. Do they know me? Do they know Chef Phathanani? Iyakwazi. On that note, it's time for me to say goodbye. Thank you. No.